Yes, sanibonana again. Ninjani niyaphila bafethu? Asembe niyaphila. Umfoka Mkhonzo nibikelelayo egijima. Sibonga kakhulu. Isimemezelo esiphuthumayo lesi esisitholayo nje manje ntambama esivela ku-National Office ye-MK Party. UPresident Zuma kusasa uzobe ese-Ermelo eMpumalanga ezo-addressa i-Youth Day. Yayizwa leyo nto. So bonke abakhonayo ukuthi bangafika kusasa e-Ermelo ekuseni ngo-9 e-Ermelo. Iposter sizoyifaka la ekugcineni kwale video enama details ukuthi kuphi ne-Ermelo njalo njalo. Umsholozi uzobe eseMpumalanga. Siyacela ukuthi sihlangane khona. Uma inkosi inathi konke kuhambe kahle siyodibana khona kusasa e-Ermelo. Lapho sizobe sithamele khona inkulumo evela kuPresident Zuma azobe ethulela intsha yase South Africa. Yiloko nje bafethu akukho okuningi. I-Youth Day kusasa sicelebrate Ermelo. Ubaba umsholozi uzobe ethula khona inkulumo yakhe. Siyabonga kakhulu kasihlangane khona. Thank you so much.